Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bona bangasho ngiyababona. uJesu Kristu inkosi. Uma ungasho ukuthi uJesu Kristu inkosi uzophuma nje ngoba ufikile. Akusadlalwa manje. Sambonga uNkulunkulu. Ngiyabingelela abangcwele egameni lenkosi. Ngiyaxolisa nje ku5 minutes wami I will take this song. Icilongo 60. Ngicela abazalwane bangihlabelelele. Mhlambe ngingaqedeli ngigcine ku3 uhlengiwe limnandi lelizwe. Abadumisi mama ngubani uphethe efonini. Hlengiwe limnandi lelizwe. Hlengiwe ngephasi lemfa. Igama lami ngubusisiwe ngaba Madonsela kodwa ngibiza ngokuthi Duze ngihlala la ezakheni kaEve ngikhonza le dolobheni ke. Ngibonga uNkulunkulu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngenceki yakhe ubaba umpostoli. Bazalwane bengigula ngivele ngagula nje ngolosibili. Kwaqhubeka ngolosithatha ngangakwazi ukuhamba. Kwangazathi ngingakhasa. Hayi ngakhuluma uMama Shabalala bekukhona imisebenzi anginikeze ngathi hayi angeke ngize ngikwazi
Angisaboni nanokuthi futhi ngizoze enkonzweni. Ayizolo ngiqala ukutatabuka kancane kancane ngiphelelwa amandla eswini ngathi ngifakwa amatshe ngathi khona umuntu ohleli la ngemuva ngathi ngiyagwazwa amehla yafutha. Hayi ngithi cha angisayike enkonzweni. Hayi mangivuka ebusuku ngithandaza ngidumise ngithatha indumiso ngithandaza ngibona amandla kuye. Ngithi awunkosi futhi konke engizokwenza nje ngizokwenza ngihlele esitulweni ngoba nje amandla awekho. Bazalwane ngifike la bangibonile ekseni bengifaka ama morning shoes ngoba icathulo bezingisinda kodwa umzalwane wathi angiphathe ngifake eplastikini. Yiwo lamabhuthe sengiwagqokile manje. Yiwo lamandla engibona sengime ngawo la ngikwazi ukufakaza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane eyinto engithintile kakhulu enhlizweni yami. Ngake ngama kule stage ngisaseyiteenager ngimusha. Kodwa ukuma kwami la kwagcwele ihlwele njengoba nigcwele kangaka la. Ngangisafunda lapha endakane engingakabisiqopha indlela. Ngangizoperforma ke la ngizocula. Mangizocula sasihlala ka-A. Kwakukhona usisi oyeqhashile ekhaya. Ngantshontshe ingubo yakhe. Wayenengubo ehambisana neduku. Ngayintshontsha bazalwane, ngathwala neduku lakhona. Ngahlabelela la ihlwele okusekhona lama 1 rand amakhulu. Iminyaka u38 mhlambe endlule. Apho ama 1 rand agcwala la stage. Angithi usathane phela ngiba entertainer ngengubo yokutshontshwa. Nalabantu abazali noJesu. Ngathi mangihlabelela ngangigijima la engazathi inkukhu ifukamela amatshwele. Waze wangihleka uthisha wami wathi yini le nto uyenze stage. Bajabula abantu lengubo ngithi idedela amadimoni kwasayona. Kwakhwaza la eholo kwashaya ihlwele. Kodwa namhlanje sengiyabonga kuNkulunkulu. Ingakho sengithi hlengiwe namhlanje. Sengifika la sengugogo. Kodwa amandla kaNkulunkulu angimisile sengizokhuluma indaba ezinhle. Konke lokho kwakulalela ngoba kunezindlebe kuzwile manje sekusukile sengumntwana kaNkulunkulu. Amen.